Mina kule ndaba le kaYeshua ngiyavuma ukuthi uYeshua wafela izono zethu. Hayi uJesus, hayi uChrist. Hayi lokho ngiyakwazi lokho. Kodwa uYeshua ngiyamazi ukuthi uyena umuntu owafela izono zethu. Mina ngokwami uYeshua engikwaziyo ngoYeshua ukuthi wayethunyelwe kaIsrayeli kuphela. Wakusho wathi kulotshiwe ukuthi akekho umprofeti ofunayo ezweni lakubo, which means uyazi ukuthi isizwe lesizwe sinomprofeti waso. Akazi lutho uYeshua ngento okuthiwa iChristianity. Akazange azibize ngoNkulunkulu iBhayibheli lonke. Akazange athi thandazani mina. Ayibo lonto. iChristianity akayazi ukuthi yini. KwamaJewish manje umoya ngaya khona. iChristianity abayazi ukuthi yini leyo. Ubufakazi nabo. Jewish people considering Christians as idols worshippers. Why? Because Jewish people, first of all, they don't know Christianity. So most of the Christians azachoma yabo ngoba zazi ukuthi ayongena ezulwini yabo bahamba endleleni eright bona, abanye abantu badukile bona, hayi bona abantu abaright emhlabeni wonke jikelele. Thina we must repent to Jesus Christ. Kodwa ama-Jewish afila kanje wona ngalento othi we must repent. Do you believe in Jesus Christ? No, No? no. I'm Jewish. We don't believe in Jesus. To say it straight out, he was just a person that pretended to be, I think the Son of God or whatever. When we pray straight to God. Right? We don't have any intermediately. We go direct to the source. Njengoba kade ngichaza ukuthi iChristianity ngale ayaziwa. uJesus Christ lo abamazi ukuthi ubani loyo. For us, simple Jewish people that are following halakha, that's a mistake. Based on the teachings and learnings I've been exposed to, tradition that we inherit from our ancestors, you can never say that something else except for God is God. You cannot. So ke ama-Jewish awayibandakanyi neChristianity because abayazi leyo nto ukuthi ekabani. Njengoba chaza ukuthi ke ama-Christian alandela i-idolatry. Bathi ke le Christianity abayazi ukuthi yini leyo. Ngoba bona basabambelele okudala bakutshelwa okhokho babo. Christianity into entsha abayazi. So ke uma kungeyona kaYeshua iChristianity ekabani. Lo mbhemukelo siyathola ukuthi uye owahlanganisa iNew Testament. Uyena owasabalalisa iBhayibheli umhlaba wonke jikelele. Nawe leli Bhayibheli olifundayo nanga umuntu owakwazi ukuthi alisabalalise umhlaba wonke. Izwa kahle, lo mbhemu uyena owashintsha usuku kwakudunyiswa ngalo okwakuuSaturday. Lo mbhemu wathi sekuyo sonto Sunday. Ubani osho leyo nto ulo hayi uYeshua. And the whole world ulalele bani lo hayi uYeshua. And lo mbhemu lona uyiRoma. AmaRoma iwona engamfuni uYeshua ngoba iwona ambulala. Wasekubulawa kumthetho kaNkulunkulu lo ogcina iSabatha. Obuvela ukade ukhulunywa naye laba prophet abanye. Ngithi badonsela ko-12 kanje. Bekhuluma isitori esisodwa noYeshua bekhuluma isitori esisodwa. Wabulawa lo mthetho kwabuyelwa back kwathiwa indaba yeSabatha ayisekho manje. Ivaliwe indaba yeSabatha akudunyiswe Sunday. Ingakho ke kuvele lezi incwadi ezithi iSabatha lenziwe la ngumuntu kugqitshwa leyanto leya track leya. Kusho ukuthi ngaloko uNkulunkulu ushintsha umqondo manje. Ngesikhathi ethi kugcinwe iSabatha ngosuku lwesikhombisa kwi-Old Testament. Wayezimoshela nje isikhathi uNkulunkulu wayebhorekile manje useshintsha umqondo ukuthi manje iSabatha lingabi khona manje. Hayi lingagcinwa. Kodwa futhi manje kulona iBhayibheli siyatshela ukuthi uNkulunkulu akawushintsha umqondo. So ke kunesandla somuntu wesithathu okuyi-Roman influence. Ingakho manje sekuthiwa ningayidla ingulube seningagunda amafeiti seningawagqoka amabhulukwe nabantu besifazane namadoda kuvumelekile
ningawadweba ama-tattoo manje ningene esontweni. Abantu abalalanayo manje bangashada, iy'tabane zingashada manje zingene esontweni. Umuntu wesifazane manje akasashuquli manje, ziningi izinto esezenziwa ekade zingenziwa kusekhona uYeshua. uNkulunkulu ushintsha umqondo manje. Remember, uNkulunkulu zonke lezi zinto kade eyikhuza ngapha emuva, hayi manje sezingenziwa lezi zinto manje, sengishintsha umqondo, azenziwe manje lezi zinto. Kodwa konke lapho kusho bani? Kusho umuntu, akushongo yena uYeshua, akafundisanga lutho ngalezi zinto ukuthi abantu abazenze manje, abagqoka amabhuluku. Akakaza kusho lokho ukuthi abantu abadweba ama-tattoo, abantu abadla ingulube, kwayena akakaza idla ingulube uYeshua. Kodwa abantu abasho lokho ukuthi lezi zinto azenziwe, akushongo uYeshua. Ngakho abantu balandela imithetho manje yabantu ukuthi ingulube manje ayidliwe, ngoba iNew Testament akukho la kuvela khona athi uYeshua manje seningayidla ingulube, ningasabhabhadiswa ngegazi lami sekuphelele yonke into. Kepha abantu abasho lokho emva kweYeshua engasekho, labo bantu bangaphansi kwe-Roman Empire, abantu abasho lezi zinto, ngoba bona bangamaRoma, inkolo yabo ayinamthetho, badla kwasani yonke into, benza yonke into. That's why ke ba-aplya lento khona izosabalala, kubulawa umthetho kaYeshua. Ibona-ke abantu abasungula iChristianity yamaRoma. Bese kuba-ke nangu unumber 3, uKing James. Uyena-ke watranslator igama likaYeshua elisa kuJesus. Alitranslate-ke at all, alina meaning igama likaYeshua. Lifana negama elithi shembe, awusoze walitranslate walise esingisini, alikwazi inhlobo at all ukuthi libe isingisi. Nangu unumber 3 owamislead abantu ngoku-insert igama elithi Christ, Jesus Christ, ne-Christianity eyabo laba. The King James Version of the New Testament misleads its readers by inserting the word Christ, tied to the cross and to Christianity as a religion, long before Yeshua was crucified or Christianity even existed. The accurate word found in the original Yeshua Testament is Mashiach, pronounced Mashiach, meaning anointed one, a person chosen by God for a divine mission, and Yeshua himself confirms this. In verse 1989 of the original Yeshua Testament, Yeshua clearly states, Ani HaMashiach, I am the Mashiach, the Messiah, not I am Christ, not I am Jesus Christ. He used the Hebrew word Mashiach, not the Greek word Christos, because he spoke Hebrew, the language of God. So ke uJesus Christ i-idol enayinikezwa uKing James, lenithandaza kuyo, lese kuvela ukuthi uNkulunkulu ithunyele emhlabeni wonke, kanti Jesu wathi ngithunyele kaIsrayeli. Le uJosefa kubhalwe ibhodi ukuthi le inkosi yamaJewish. Namhlanje sekuyinkosi yezizwe zonke, ko-China, ko-America, kobani. Ilaba, Christianity inkolo yalaba. Let's remember the truth. 1. Yeshua lived and spoke in Hebrew. 2. He identified as the Mashiach, not as Christ. 3. The Greek New Testament was written 260 years after the crucifixion, and it reflects Greek and Roman influence, not Yeshua's actual teachings. 4. The original Yeshua Testament is the most authentic New Testament on earth, restoring Yeshua's words in the language he actually used.